Naba abaculi ababethula nje ukuthi bazi uKhuzani, babengeyilutho nje noKhuzani, babemjwayele nje, bephila naye. Abantu abanjengoDuma Kahle, uMzukulu, babengakhulunywa kahle bese seki-IGP cause cani bangena ngo-2019. Ko-Facebook nje into eyayidume kakhulu, njalo kukhulunywa ngabo njalo. Kuthiwa uDuma Kahle wehlisile, isando ayihlangani, uMzukulu kukhulunywa izinto. Kodwa namanje kuney'ngoma ey'namamiliyoni laphana ezenziwayo, ezinye zahlanganisa 4 million. Kuphi ku-YouTube abazenza besengaphansi kwe-IGP baphuma-ke. Wathi uDuma Kahle mayephuma ephila ngendlela aphila ngayo, wasejoyelana nenye indoda-ke eyayumbangi wakhe uKhuzani. Esithubeni use-right uDuma Kahle, usecula kahle, sound yakhe yonke into nje esithubeni cause usesondelene nabantu abamthandayo. So emehlweni abo yonke into esondelene naleli qhawe abalifevayo laba ku-right. Esasondelene noKhuzani kwakubheda. So into ebuhlungu-ke leyo ukuthi kuzobhokiswa abantu bebeke endaweni ethizeni ukuthi uma uphila nobani right, uma uphila nalo ayi usuyabheda, usumosha ikusasa lakho, usuwenza ukuthi nokuthi. Okuyinto enga-understandeki namanje engazwisiseki ukuthi yini kahle kahle kanti umuntu uma ephila noKhuzani kuyi-problem. If ephila nalo munye abamlandelayo ku-right cause akupheli. Ukukhuluma akupheli ngempela. Omunye owangena ekukhulumeni okukhulu kabi uNgizwe ngenxa yokuthi yena wayemanzi uKhuzani. uNgizwe wayesepheleza inhlamba ey'bongweni zaleyo ndoda leyo, esenza no-BK uNgizwe. Naye kwakuyinto yokuthukwa nje permanent, ephula ngey'nhlamba lapha ku-Facebook isikhathi eside. Fanele wathi uMacingwane ithawula jiki use-right uMacingwane uNgizwe Mlando kaMchunu sekuyinkunzi, and emehlweni abo u-right ukuthi ahambe nezethawula elimhlophe ebe futhi ewu-MC. Kwakungenankinga, okwamukelekile, but bona abakwemukeli ukuthi uTshatha ubajwayele bonke abaculi, kodwa nje ngoba ujwayelene noKhuzani futhi kwabuyithintela ebonkeleni uTshatha. Hayi kwabuyithintela. Omunye nje naye lapho baze kuyingoma wambiza ey'bongweni, yona futhi leyo ndoda leyo. Wathi uTshatha mase-responda futhi sekubuhlungu, mase kubuzakala seyithi wayitshela ukuthi uyomfonela, beyihleke lento. Ungafika udelela umuntu umeyise kungaziwa ukuthi indaba isuka ngaphi. If kunokukhuluma okukhona usuzwa ngey'bongo nje, umuntu uyakudixa nje, sekumele uhleke umfonele. Lokho nje sometimes kukhombisa ukuthi kunabantu abafuna ukukudelela bese befuna uhleke nje ngathi ku-right. Ebekudelelile ucreate i-culture ukuthi ku-right ukusho into wrong kumuntu, kumele uyi-accept. Hhayi ungathathi serious nkabi, hhayi ungathathi serious, yabo. Ese ngathi uTshatha uyasondela ngapha, hawu sekuyinkosi malanga uTshatha. uTshatha hhayi uyasakaza, une-talent. So manje mina ngiyadideka, I become lost ukuthi kulaba bantu into e-right kubona yini, into esondelene neqhawe labo abalithandayo, engathi isondela kuKhuzani iyabheda. Ngokwabo it doesn't matter umuntu ucula kahle kanjani, une-talent elihle kanjani,
wenza kahle kanjani. As long as ungazwani neqhawe lakho, hayi uyabheda nje. Yonke into yakhe nje. Shathiwa lo muntu bephila neqhawe lapho 10 years. As soon as eqhela, hayi usuyabheda. Kule 10 years ade bekuncoma. So bafethu obani kahle abafaka isihlava emculweni kamaskandi, obani ababhebhezela ukuthi kube nothuthuva, kube nalezi nkinga ezikhona, obani abadala yonke lento. Lento kumele siyibheke ngenye indlela. Asikwazi lokhu sincoma into engekho, lokho sithi ushayile uyabhoxa abantu bemosha umculo. Ayilunganga loo nto leyo. Lapha bakhona-ke hawu bayabavuma kumanje. Khona abakhiphile boma September, August. Ingoma zile kwathiwa hayi sound yakhe i-right yabona nje. So hayi sathi kodwa sithule siyabuka ukuthi imlando oqhubekayo nalokho ukhandwa egameni likaKhuzani awulungile, akusiwona umlando oright. Izinto beyikhuluma bezenza phezulu kwegama likaKhuzani ayihambisani, iziyaphikisana. So into nje njengaleyo nje, into nje ebhedayo engafuneki okumele iqedwe kube sihlava nje esingaphinde sibe khona. Kodwa angeke kwenzeke lokho. Ngoba kunabantu abayishoshozelayo lento ukuthi yenzeke. Ngoba befuna ukukhweza omunye umuntu ukuthi hayi uyinkunzi. Phela umuntu beyinkunzi akakhombise ngamagalelo wakhe. Akakhombise ukuthi yini ayiphethe. Ngingafuni ukuthi kuphoqakala abantu ukuthi iba kanje, mawusondela ngapha uzoba right. Hayi moya ngale Khuzani uyabheda. No, lonto ayikho right. Kodwa-ke sisazothula nje sibuke izinto emculweni ukuthi zizoze yifikephi ngoba khona kusaya kude.